Amen. Amen. Inspector umama ungobo ube nobaba umfundisi uSambo sibe nobaba ibishopi ubaba umthembu sibe nobaba ibishopi ubaba uMagwaza sibe nobaba umfundisi uNdlovu sibe nobaba umfundisi uSithole yoba umfundisi wami ngale ubaba uSithole yoba umfundisi wami ubaba uMakhaza amen ngicela nje umnikeza ubaba ibishop lami unjinji amen bazalwane angiphathele inkonzo yomthembiso inkosi Thelmusa amen amen
Amen. Ayibonge Nkosi. Yanibingelela bazalwane egameni waseNazareth. Amen. Sibingelela nabantwana ababili. Ayibonge igama leNkosi. Amen. Nkosi ngaye sihlangene ngayo. Ayibonge igama leNkosi. Amen. Ubaba Magwaza la ka-A igama lami ke lasebandleni uBishop. Amen. Alibonge igama leNkosi. Amen. Ngibonga ke ithuba lokumela lenkonzo yalapho. Ngibonga igama leNkosi. Amen. Ukala ayibonga ngoba isigaba abangena kusona noma istep abasithathayo istep esibaluleke kakhulu. Alibonge igama leNkosi. Amen. Namhlanje abafana namantombazana abasakwethu. Yes. Ayibonge igama leNkosi. Before kodwa ngikhululeke. Alibonge igama leNkosi. Amen. Before nje ngikhululeke. Yazi noma othintelene nomzali noma nomphathi wentombazana bengicela nje ngiphakamisele isandla ngibone ukhona. Yeah. Noma ophathelene nomzali noma nomphathi wentombazana ngiyabona ebandleni ngiyeze ebandleni ophathelene nomzali noma nomphathi noma ubani omele intombazana ngokwasekhaya. Amen. Ngiyabonga mama inkosi ayibusise. Omele umfowethu amen ugumede njengomzali ayibonge inkosi. Aphakamisa isandla nje simbone. Ayibonge inkosi. Omele ugumede njengomzali. Haleluya. Amen. Yanicela bazalwane. Lokhu ngicela sikwenze ngoba ngiyabonga baba. Inkosi ibusise. Amen. Uyazi ukuthi ngikubuzelani lokhu. Amen. Ukuthi izinto ezifana nalezi kuqala beyiqale esontweni zigcine ekhaya. Amen. Amen. Ngalesikhathi iqale esontweni zigcine ekhaya. Ayibonge igama leNkosi. Bese ubonela abantu abathembisene sebemithiswe. Ayibonge inkosi. Haleluya. Amen. Amen. Wahamba zabhekwa umubuka iBhayibheli. Alibonge igama leNkosi. Kuzozala uJesu lithi iBhayibheli babethembisene ukuthulemiseni uMaria noJosefa. Lithi kodwa babengakaze baye esililini. Babehlonipha uNkulunkulu belindile. Ayibonge igama belindise ethembiso. Esizokhuluma ngaso phakathi kwabantwana ababili namhlanje. Ayibonge igama leNkosi. Kodwa siyayithanda ke imiqalo ekhaya. Asiyithandi kahle imiqalo esontweni. Ngoba baningi abaqala esontweni uyezwa sebehlukene. Yebo. Ayibonge igama leNkosi. Izinto zabefundisi nabakhokheli kuphela. Alibonge igama leNkosi. So ke asithandi ke kanjalo. Amen. Amen. Yingakho ke futhi manje sekwadlula nokucindezeleka. Ngoba ukucindezela umfana ngoba uthi uthembisile uyayibona intombazana simithiso umuntu ongazange ayithembise. Ungathembisi kanti unqindekile. Alibonge igama leNkosi. Haleluya. Baningi abantu abathembisile bona kodwa bamithiselwa abanye abantu. Ayibonge igama leNkosi. Leyo nto ngifuna ukuthi sibheke kakhulu ngoba kuyenzeka befundisi bahlale phezulu kwabantu kodwa abantu bagcine konakala ngalonto bebeyenza. Yingakho kufanele abantu baqale ekhaya bagcine ebandleni. Ayibonge igama leNkosi. Ngoba abantu bese beqale ekhaya basuke bekhuluma umthetho wasekhaya. Ibandla lisuke lizofeza inkonzo njengabantwana abakholwayo egameni likaJesu. Kodwa ke ngifuna ukuthi ukuyigcina kuhle ugcinise ethembiso. Mengabe ukhona
Ayibonge Nkosi. Hayi ungathembisi mfana wami. Ayibonge Nkosi. Kanti uneyincananazana eceleni. Ngoba sigcina singafezeki isithembiso. Alibonge igama leNkosi. Amen. Sigcina singenzeki. Amen. Mina ke inkonzo yami ayibonge igama leNkosi ngiyazi ukuthi kusekuningi okuzowenziwa nokukhuluma. Kodwa ayibonge igama leNkosi. Yebo. Ngiyazi njengoba bethi baqalile ekhaya. Konke kwenzeka ngokusemthethweni. Ngifuna ukuthi ayibonge igama leNkosi. Ngibasondeza nje emthembisweni hayi bahlanganisele. Alibahlanganise. Alibonge igama leNkosi. Alibahlanganise. Sigcina isithembiso. Isithembiso ke siyingozi webazalwane. Ngenhlanhla ke mkhulu ngiyabona nami mkhulu. Ngenhlanhla mina ngawulunguza lo mshado ekuthiwa ukhona yini ophikisayo ongawuve. Alibonge igama leNkosi. Ngawulunguza alibonge igama leNkosi ngoba ngafika kuona. Ayibonge inkosi. Ukuthi kangishesha kakhulu ngumfana. Yinabo laba. Alibonge igama leNkosi. uNkulunkulu angisize nangu unkosikazi wami. Wayekhuza ngapha nangapha. Alibonge igama leNkosi. Haleluya. Wathi nangalolo suku seyifikile intokazi ithi ziyomisa impela. Zicuphile kanti ishaye phansi. Alibonge igama leNkosi. uNkulunkulu kunamandla. Alibonge ukuthi ukuthembisa ungagcini kuyisono. Ayibonge inkosi. Loba sizoma la sibusisela abafowethu egameni lika Jesu enkonzweni yomthembiso bethembisa phambi kwethu. Ufuna bazi mase besiphula isithembiso benza isono. Ayibonge igama leNkosi. Before ngifune nje ukuthula emseni uphawe ngizobabeka lona. Kodwa ngifisa ukukhuluma kanje ukuthi ukuthembisa ungafezi kuyisono. Awuphule umshumayeli 5. Amen. Hallelujah. Ivesi lika 4 eka mshumayeli 5 ivesi lesine nele5. Amen. Kufundeka kanje naye. Lapho wenza isethembiso phambi kaNkulunkulu ungalibali usifeza. Ngokuba akathokozi ngeziwula. Feza lokhu okwethembisayo. Kungcono ukuba ungenzi isethembiso kunokuba uthembisa ungafezi. Phambi kwethu sabefundisa abaholi siyolibandla likaKristu. Amen. Amen. Sibizelwe la abantwana mebenza isithembiso. Lithi izwi ngcono ukungathembisi. Kunoma uthembisa ungezofeza. Ayibonge inkosi. Kungcono ukungathembisi. Lithi umuntu othembise ngezofeza wesilima. Uyini? Uyisiphuphu. Umuntu othembisa kanti akezofeza. Uyisilima. Kuthi iBhayibheli akusho mina. Lithi umuntu omuhle othembisa feze. Ngoba uthembisa phambi kaJehova. Ayibonge inkosi. Hayi umthembiso kabona umshado bantu abami. Ayibonge inkosi. Ungabe siyomlanda kubo ngedlovana. Uthi umkakho. Ayibonge igama leNkosi. Sizofika lapho. Ayibonge igama leNkosi. Haleluya. Ungabe usumlanda ngesidlozana umlanda phambi kwamama ukuthi uyabheka lo mama. Ayibonge igama leNkosi. Akafiki lapho. Nakhona futhi ngisho senishadile akwenziwa lokho kowesifazane. Umuntu othembisayo kufuneka ahlakaniphe. Ayibonge inkosi. Angabi isula. Amen. Athembise kodwa engezofeza. Ingakho ke lithi izwi lami kungcono umuntu aqale ekhaya ukuze bonke bangasibeki intala kusasa mvelaphi. Alibonge igama leNkosi. Haleluya. Ngoba manje ababe ibandla like lithanda ukuhamba phambili lishiya abazali ngemuva bese bonakala bese lifuna ukubaleka lithi akafundisekanga kahle umntwana ekhaya kanti lona elingafundisanga kahle nelingenzanga kahle. Ayibonge inkosi. Sizofeza lenkonzo ke ayibonge igama leNkosi yokuthi
mfoka baba amen siba sidlule enkonzweni yoPaula amen sidlule ophawini labo esifakazisweni phambi kukama uma we ndodakazi yethu amen naphambi kababa wendodana yethu simbonile phakamisisana alibonge igama lenkosi sizokwenza ke lokho njoba nabo bevumile kodwa ke singakakwenzi ayibonge igama lenkosi sizokuthatha ubufakazi kuma ukuthi akananqa nale nkonzo yalabantwana nobaba lapha phakama cha nanqa nenkonzo yalabantwana ivunyiwe ukuze singenzi into ayibonge igama lenkosi size sithi siyaphelelisa umthembiso kanti kusene kanti bona banesikhala ayibonge igama lenkosi enhliziyo bayakhala uNkulunkulu akasize asisithathe nje lokho bufakazi ngala nangala sithola ubufakazi ayibonge igama lenkosi noma ngibonile isandla ukuthi sincanyana mhlawumbe umfowabo kulungile amen ayibonge inkosi ngoba isandla wasiphakama sisincanyana mhlawumbe sikamfowabo kulungile ayibonge igama lenkosi akaphaka kodwa uzosho nathi cha sivumelele ayibonge igama lenkosi haleluya uzosho umathi hayi ngasekhaya sikhululeke ngaphakathi kubantwana before bawoli siba bekuphawu lolo lesivumelana ngingazodwa ngizophuma ngophawu mhlamba baphethe lutho mekuthengiswa bekhona iringi alibonge igama lenkosi esuki uphawu ikhona nkosi amen haleluya ngiyabuza nokubala phela kuyenzeka abanye abantu bafuna ukuthembisa kanti ufile emseni bakhuthwa inhliziyo nalento ayikho alibonge igama lenkosi ujawo ukuthembisa nje kanti nale mpahla ayikho ingakho sithi akaqale ekhaya alibonge igama lenkosi uNkulunkulu asisize amen ufuna ukuzovela phambi kwethu ayibonge igama lenkosi kanti la kuyaphetha alibonge igama lenkosi uNkulunkulu kasisize amen ngizocela nje kafishane umanje athi hayi ngikhululekile bese yasho umfowethu lapha amen naye uthi hayi khona yazi umama ethu ukhululekile futhi useyakwazi ekhaya umkhwenyana usengenile ngaphakathi endlini uyalibona indlela ayibonge bengimbuza nje ukuthi ikephi sengathi ikephi ayibonge haleluya amen ingakho-ke ngithi mina anizwani nokuthembisa umuntu onqindekile alibonge igama lenkosi haleluya amen ngizwana nokuthembisisa umuntu onjani obukhali ngoba manje bukhali bakhona ababukhali uNkulunkulu asisize amen futhi phakama angibhelela nawe la amen amen yebo baba amen umakoti uyamanga amen umakoti wakhe ngempela yebo suke waya kobheka ekhaya kukamakoti ayibonge igama awuyanga ngezandla amen uye kukhona kuphela yebo siyabonga ayibonge inkosi sengayo zidlulile inemndenini khona abanye abantu abahlangana la eThekwini amen amen ayibonge inkosi soke asithembisiki ikipiti ebandleni likaKristu ayibonge igama lenkosi sithembisa umntwana ophuma ekhaya nathi ibandla siyalibona alibonge igama lenkosi amen nathi ibandla hayi thina siphethe ugumede nabo alibonge igama lenkosi haleluya amen konke-ke bazalwane nakhona beke basitebela nasemini ngabe sivelile ngabe sibonakele nje siphithiza la bephithiza khona kodwa kwatholakala ukuthi ebandleni savakashelwa ubona sihleli nje siyazela savakashelwe yisifo ayibonge igama lenkosi haleluya sathi asiphothuleke khona ayibonge igama lenkosi uNkulunkulu asisize amen ngiyabuza nje ngiyazi lokubana ngiyamazi mina ngiyazi lokubana lokuthi yonke into yenza ngendlela hayi ngemali akayiboleki uyayisebenza ayibonge igama lenkosi njengoba kuqala amanje akuzokuma kuyoze kufike esiphethweni asibambeke incwadi eyodwa alibonge igama lenkosi bese-ke sengicela ukuthi mina ngizokwehlila ngezansi singene kulolu hlelo
le ndandatho zomthembiso ayibonke igama lenkosi haleluya awuvula uMarko 6 Marko 6 sibheke ingozi yokuthembisana ufunde nje kahle state ngoba ngizohlala phansi ngingabe ngisasukuma uma ngiqeda ayibonke igama lenkosi ukukhala nawe ngesikhathi nami ngikhala ngaso amen funda nje uqale 21 wehlike nje kahle state ayibonke igama lenkosi ngiyazi ku state abantu abawujwayele kancane kancane ayibonke igama lenkosi haleluya funda nje baba Ihloko ubulawa kaJohn uMbhaphatisi uMarku oka 6 verse 21 state ngisibheke ezantsi haleluya kwathi sekufika usuku oluhle lapho uHerodi ngosuku lokuzalwa kwakhe ezenzele idini izikhulu zakhe nezinduna zempi nabamlumzane baseGalile kwangena indodakazi kaHerodiya uqobo yasina yajabulisa uHerodi nabahlezi naye inkosi ayisithi entombazaneni cela kimi noma yini okuthandayo ngizakukunika lalela wabusuku oluhle inkosi uHerodi wabusuku layo lokuzalwa kwakujatshula ihleli nabahlobo bayo ihleli nezinceku zayo ihleli nezinduna namakhosi njengoba sihleli sabaholi usuku oluhle abantwana bethu ayibonke igama lenkosi bayasiphakamisa baphakamisa ibandla leparadise baphakamisa ibandla Africa. Ayaphakanyiswa amabandla aphakanyiswa abantwana bethu ukuthi sifundise kahle sakhulisa ngendlela alibonke igama lenkosi namhlanje bayaveza ukuthi iAfrika iyafundisa iparadise iyafundisa egameni likaJesu siyaphakanyiswa kuhle simemile nabanye bazophathwa umona bangezi abanye bazobuza haleluya ngataba ngena nje ukuthembisa ukuthi kumnandi kuthina sonke ayibonke igama lenkosi abanye bathi abazi ukuthi uzenzani ayibonke inkosi ngataba ngingane yami nje ukuthembisa hayi naye bakhona bebemfuna uyabasika nje basazozama ngazo zonke indlela ukubayithethe entweni alibonke igama lenkosi amen ayibonke igama lenkosi ingakho ngithi mina ukunini ukuthi mhlambe kangakanani noma nilima kangakanani abazali bayazi nebandla liyazi sekuninayo kodwa ekamakipita no ekamahlala ndawonye ngeringi yomthembiso no ayibonke inkosi haleluya akayikabe abahlala ndawonye kusahlonishwa nje lisahlonishwa nje lishibana nina nikawushaya ukhisi phambi kwethu thina sishaya ukhisi kumakhosikazi ethu sishaya simanqamanga bonke igama lenkosi haleluya nina nikafiki lapho kusahayi uNkulunkulu angisize lalelake amen sithi-ke kwakusuku oluhle kwathi kukuhle kwangena indodakazi kaHerodi ezalwa uHerodiya yafike yasina yabathokozisa bonke abantu ayibonke igama lenkosi ayibonke inkosi qhubeka baba wafunga kuyo wathi noma yini ongakucela kimi ngizakukunika nakuba ongaze kube yingxenye yombuso wami noma yini ozoyicela kimi ngizokunika noma ngaba ngangengxenye yombuso wami uyathembisa phambi kwabantu uthi noma yini mntanami onke ungayicela inkinga yenzeka lento phambi kwabantu yebo inkinga abayenzi babili nomntwana lalela inkinga mfowethu bephakathi kwethu wakhetha intombazana wathi uyayithembisa inkinga ntombazana yami ukhetha uboy umfana wasebandleni ayibonke igama lenkosi levuma ukuthembisana inkinga nithembisane phambi kwethu
hayi sogada ngizowenzani. Haleluya. Yazo makoti bakudala makoti bamanje sebeshaya imithetho. Bashayela amadoda imithetho bese beshayela nhloni nazala nobabezana. Alibonke igama lenkosi ukuthi semzini akazi ushaya umthetho nje emzini. Ayibonke igama lenkosi. Omakoti bakudala babe nenkinga. Ngoba ngishingane zakho zakuboka ndoda noma izalwa amantombazana khona uma isuzile. Alibonke igama lenkosi. Wafuna ukubuza ukuthi ubani osuzile kuba umakoti ophendula kuqala athi asazi sonke. Ayibonke inkosi. Ngoba uyazi kuzothi uyena. Ayibonke igama lenkosi. Juba osuzile kuqala athi asazi sonke. Ayibonke igama lenkosi. Ngoba uyazi kuzothi uyena. Ngeke uzukusho-ke ngoba namhlanje ukuthi bona. Ayibonke inkosi. Khuluma ngezinto ezazingawadla amantande emzini. Amen. Ayibonke inkosi. Beke washoda amantande wazi ukuthi antshontsho yena ngoba kawadla ekhaya. uNkulunkulu asisize. Haleluya. Kubeka baba kancane ngitestate. Yayisiphuma yathi kunina ngiza kucelani na yena wathi ikhanda lika John uMbhaphatisi. Lalela ngixoxele. Inkinga usuthenjisiwe. Uphuma uyofuna kwabanye abantu. Ayibonke inkosi. Ukuthi uzokwenza njani ukuze ufike emshadweni. Ayibonke igama lenkosi. Omunye uzothi uyabuza kuyena kanti ayifuni lento yakho umthembisi. Athi ayifuni umfaka igomondela. Ufaka umuntu wangaphakathi khona umuntu engimaziyo. Kanti sethi uphushefu. Athi ngibuye nawe kanti ufuna ukubulala lento yakho. Alibonke igama lenkosi. Uthi manje ake ngikutshelela kancane. Uyabona uHerod wayembophile uJohane emfake etilongweni. Kodwa wayesaba ukumbulala ngoba wayazi ukuthi umuntu kaNkulunkulu. uHerod noma wayemubi kodwa wayemesaba uNkulunkulu. Ngoba uJohane embambile. uJohane wayenetala kuHerod noHerodiya ukuthi bathenge okuhlala kwabo ndawonye basondelane njengonkosikazi nendoda. Kanti uHerodiya wayekade unkosikazi kamfowabo kaHerodi. Uthe befika uJohane eprofeta wathi ayinhle lento yenzayo ayenziwe lento yenzayo wamzonda lowo uHerodi wamzonda kakhulu unkosikazi. Ayibonke inkosi. Amen. Haleluya. Amen. Manje sonke lesikhathi kunequbu ngalesikhathi ingane yobuza ithi ma nangu baba engibusisa nangu baba engithembisa ukuthi ngicele noma yini kodwa ngingacelani. Ngicela ikhanda lika John. Ayibonke inkosi. Qedela kancane khona kababa. Yakhawuleza yangena masinyane enkosini yacela yathi ngithanda ukuba ungibe khona manje ngoqwembe ikhanda lika John uMbhaphatisi. Manje qhubeka baba. Inkosi yadabuka kakhulu kepha ngenxa yezifungo nangenxa yababehlezi naye ekudleni ayithandanga ukuyilandulela. Webafowethu webantabami. Ngenxa yethu noma kuthiwa khona into esebanga ukuthi nizwe ngathi niyanyanyana kusasa. Ngenxa yethu nizobekezelelana egameni lika Jesu. Ngenxa yethu esimile nithembisana lithi iBhayibheli ngenxa yabantu ababehleli kwaphota ukuthi inkosi ithi noma izubhlungu ibona kungafanele kodwa ikwenze. Kunezinto ozozenza mfanele baba njengoba kuthiwa khona obusayibambile eceleni uyayala kusasa ekuseni. Ayibonke inkosi. Sasa nje ekuseni namhlanje uyaqala uya WhatsApp uthi hayi ungaphindi ungikhulumise. Alibonke igama lenkosi. Noma kuthiwa khona besathi uyadlalela nakuwena angabe sadlala. Alibonke igama lenkosi. Ngoba usuthembisile lithi iBhayibheli ngenxa yabantu athembisa phambi kwabo uHerodi wamphota ukuthi abulale uJohane noma wayemesaba uNkulunkulu. Kunezinto ozozenza owawungazi ukuthi uyozenza ngenxa yesithembiso.
othembise ngaso umntwana bakhe. Ayibonke igama lenkosi. Kunezinto enizozenza enaningazi ukuthi nizozenza ngoba nithembise phambi kwethu. Ayibonke igama lenkosi. Haleluya. Amen. Ngoba bangicela sisizwe njalo ngoba sisela lapha. Ayibonke.